Udla was the next chapter out of 10. Ngingagrade an 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for my prizes. To the left, everything you own, that box to the left. Is it too late in the year to say hashtag New Year, New Me, New Hair? Listen, man, I'm feeling so gorgeous. I'm feeling so happy. In next chapter, ilangi khona as always. Igama nguSinengwa kanene. But of course, ngoba wena uyi-VIP yaselifini, then you get to call me under my 2K. And of course, nami ngi-2K. Namhlanje Select Africa TV is out at Florida Road, Jengenjayelo. We are here to try and find some love for Uzamo. Usipalelile on the show. Wathi kunentokazi ayibonile emchazayo igama lakho Samke thiwa akamuhle ufana nalembali lalela sengifuna ukuyibonela mina ngo-C njengo vitamin D. Ngiyacela ukuthi ulandele bese singene ngaphakathi sizobona ukuthi into yabo namhlanje izohamba kanjani. If you also like to be a part of the show, sibhalele on the email address down below. And now yazi ke ukuthi Select Africa TV izokusetha. Please follow us on social media platforms. Subscribe to this amazing channel right here on YouTube. Drop your comments ungitshela ukuthi ama expectations akho athini. But okwamanje ke asingamoshelani isikhathi. Woza lana sizobona into zothando. Mlandela. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba 2. And please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Sanibona igama lami Uzamo wakhe washozi ngibhalele i-team ngicela usizo kuyona engisize kunosisi engahlangana naye station kaMashu igama lakhe uSamkena kodwa ngimbiza ngenickname yakhe manje usisi lona sakhuluma naye bagcina enqabile ukunikeza inamba yakhe wasethi akayinika inamba kwama stranger angithatha ama details akhe so i-team ngicelela ukuthi ngisize engilandele yena ngikwazi ukukhipha lento esifubeni ngishisa ukuze ngikwazi ukugcina ngikhulumile naye cause ngiyamdinga impela empilweni yami and ulolu hlobo lomuntu engimdingayo. Hey la la. Oh lo lo hlobo lomuntu omdingayo. Udinga umuntu onjani? Yabona lo yasisi lwana ngimbiza ngosisi uhloniphekile nesizotha and futhi mawumbona uyabona ukuthi yabo lona ile nhlobo le ezoba umakoti in future because uma ngikhuluma naye few times nje nginaye spa qhubela i-trolley ngiyambuza izinto ayithandayo ngiyambona akalona lo hlobo yamantombazana manje ama-2K izinto eyithanda utshwala eyithanda ubumnandi yena uyazi into ayifunayo empilweni and futhi umatured unama-goals unani ngize ngathi kuyena ngiyafisa abosisi wami abentombi yami abomngane wami kahle kahle beyikho konke kumina. Zonke lezi zinto uyithola umgqibela i-troll ukuthi unama goals. Ngaye kulayini engimi kuwona ngaphuma ngamgqibela ezoshaya shopping ngihamba nomngane wakhe ngamshayisa igrosa nje sathi masikhuluma naye ngambona ukuthi at least uma sisi uyakhona ukuthi umuntu ithuba amlalele kunalozo vela ayitshele kanti ezenza into ephezulu ekhekheni kanti akayilona lona uyakupha nje ithuba kulalele kube kuwena athi ayihlulela. Wenza njani wayihamba yedwa? Wayihamba nomngane wakhe futhi angimfuni uma ungane wakhe yena lokho engirapela kakhulu. No, but nami ngizokurapela ngomngane because ngithamba sothumele siyaxoxa mase kuzoxoxa nayo ukuthi ngeke sanginaka phela ukusokhuluma nayo sengihamba ngedwa ke sengibamba ikhandlela leni. Cha phela umngane usho uzona ufuna ngishele yena manje umngane abonisa hayi not my type yabo. Athi ngifocus akeni umami. Wazi ngani uthi efishele yena? Cha ngabona indlela enza ngathi ngibingelelo kwakuwani ngaqala mina ngiyabonga sengibingelela. Okay. Mangithi ngiyakhuluma ufuna ngikhulume naye kanti mina no I want angilongala. Ongala. All right. So uthi wathanda kuyena ukuthi unesizotha ukuthi wakunika ithuba wakulalela yena izona izinto oyibhekayo kumuntu esifazane vele leso. Yes cause akusizi ukufika uthatha umuntu ngambuzanga izinto ngifike nishayisana seniyathandana nani ngambuka umuntu boya ngoba ma3 ekseni uthuthu kuyena athi wangithola nginje kanti ngcono nje sa8 wamthola vela wangithola nginjena uzobuya ngo3 na intatha. No ngiyadlala so ngizwe uthi she would make a great wife njengoba ula kusho uze kuyena ngoba vele usuready ukuthi ungathatha noma uyayishela nje ukuthi down the line in the future umbone ngathi ngamakoto right. Sangithi khumbula ngithi mawumuntu usuku unama goals nokuthi wena reach this level ufuna kube sengizokuthi nokuthi so ngathi mangikhuluma naye manje ngiyambhalela ku Facebook akangiphenduli wangiphendula kayiwani and manje angikhona ukumthola ukumtrace down ukuthi ukephi ngingacela i-team yakho ukuthi ngilekelele ngimthola kodwa nje yena ngathi uyile nhlobo engiyifunayo umuntu not singathi uyiyona.
So ngiyakhumbula ukuthi sisakhula sasithi sonke by 25 I'll be married with my own house and my own car and my own kids. Wena ithini age yakho ongafisa ukuthi umshade ngayo? Mina kahle ngo-30 nje ngifuna konke sengiqedile empilweni. Mangidlule 30 years hayi ngeke I must make a second plan amane ngithwale yabo. Hayi bonke ungathwala u30 mncane kabi. You can still delayed is not denied. You can still do it mu35. Ontanga bami bashadile sikhuluma nje. Yeah, but ungafeel pressure. Bashade ngoba it was their time. Nayo sakho isikhathi siyenza khuleka. Yangishiya ibhasi na. Hey, nalikho ibhasi likushiyayo. Trust me. You are where you need to be. Uzogcina wenza into wrong ngimthatha umfazi wrong ngoba ujaha ukushada awusabheki nokuthi ushada angisho but usamngiye wrong. I'm just saying ukuthi ungaphuthumi khuleka when it's your time khuleka ngiyazi uzoshayina uzongimema emshadweni wakho Ya awuna kanjani suredi kumbona ya manje ngiyaqhaqhazela uyaqhaqhazela ya uyaphuza utshwala ngiyabuthinta ya ngiyabuthinta ngikutholela iSteve uphi ukuyohlisa ama nerves Ya, noma ufuna ashwaganda ya lokho ngathi kunje lokho uzoshisisa igazi kancane ngibamba isibindi oh right uthi na uyathuthi ngakhulumi namuhla yabo nakhona ngifuna ukumbuza ukuthi ufana nobani kubo ngoba yabo lo muntu ayamthwela ngathi ama vegetable izinto ezihealthy ngoba wazala intokazi ngaphandle ayisengifuna ukuyibona intokazi suredi ya uthe ubhuta sizomlanda umakoti sizomla sila next time solanda umakoti kabafo ngiyazi ukuthi uyafuna ukumbona lo kuthiwa ufresh kuyajampisa ukuthi kwadliwa iveti esahlele esibelethweni asambe sombona ungangibhayizeli ngokuthi uhambe la stick around and stay tuned in. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. If you haven't subscribed ngiyacela wenza njalo njengamanje kwamanje ke uthe ubhuta sizomla Ngihleli naso-ke isipatsha sentokazi usuka sambe wento ekuthiwa fresh like a sponge. Even fresh milk is not this fresh. Igama lakhe uSamke. Uyaphila o? Yes, njalo. Ngiyaphila ngathi unamahloni nje. Yeah, kancane. Ngiyaku-overwhelma. Igama lami nguSneil, ngiqhamuke Select Africa TV. Imina lo bekufonele ngize ngicela ukuthi cela hlangane la next chapter. So ngithe kuwena kune-show esiyishuthayo. So igama le show I Have a Crush on You. Yes. So ngisho ukuthi vele khona on a crush on you. Uzombona ukhona. I'm gonna show you njengamanje but ngifuna ukuthi ngiqale ngikubriefe so that uma isefika yena ngeke kube awkward for you ukuthi how and then wena ngaphela ufonelwe yimini. So before simbone uGuy bengifuna nje ukuthi ngiqale ngikubonga yimi for ukuthi ukwazile ukuthi uzavele because you and I don't know each other. But ukwazile ukungihlonipha, wahlonipha isikhathi, wahlonipha isimemo wafika la. And ufike umuhle. So I really appreciate that. Ngiyabonga kakhulu ukuthi singazani sinjalo but ukwazile ukuthi wenze effort yokuthi ufike la. So thank you so much. And uGuy ushilo ukuthi umuhle, uthe ufresh. So ngifuna uzoconfirm ngokwami ukuthi no beqinisile. Phela abajela uqamba bangala baya. But this time around akagejanga. So ngifuna ukucheck ukuthi wena mangabe uzojola nomuntu uyayibheke ini Bheka Sonifu ngiyangithanda idoda enabangani abaningi ehamba amacwala athi wahlala endlini nje uma ufuna ukuphuza ngaphuza ayikho inkinga inokuphumela phandle nawe awuhambi yeah okay because mina nabangani abaningi bad decisions yes bazobona wazosuhlisiwe manje kumele afebe noma ngamele afebe ngenxa yokuthi bayamhleka abangani bakhe so okay so yini ke ongayifuni kumuntu wesilisa ongathi cha angisoze ngajala nomfana nje ngibona papaya yes noma isidingo singekho abomuntu uzokukhumbuza ukuthi awukahle phela ukuthi kwenziwe yimina yo umuntu okubalelayo okay so if ama looks nokuthi umzimba unjani awunandaba as long as enhliziyweni umuntu alright okay cool so ready ukuthi umbone lo zengayo awuthukile kancane manje bengaweni ithaphu yakho bese nje ufana uphaphayo lo ngimlethe la uzomisa kanjani uyakwazi ukuphoxana nje ukuthukela kanje umphoxela ukuthi kumosela isikhathi hayi boya ayimeqina nje angayenzi lonto awazi nje ujona ufana uqinayo ngahlahluwana ngisamthanda shem
ngoba ayikho into engenze lona inkinga wayiphapha too much sekuyi-red flag phambi kwabantu ayibo and ukufakela amahloni-ke wena oyitholayo uma ngase ube umngani wami nje samngeke kusho ukuthi ungashona noma ngiphapha kanje at least uyintombazane ngokomfana nje yabo ngoba mina ngithula yena bese phapha kubukeka ngendlela no ngiyakuzwa so ufuna umfana othula njengawe ngenibhorana nami phela ngithola kakhulu yabo umuntu masumjwayele uyaqaqa sixoxe hayi kodwa ukuphapha lokhu ngibuza ukhulu indaba ukuthi awumfuna umfana ophumela phandle ayophuzela outside wena uyaphuza utshwala or but awumind and mayiphuza as long as ezoba sendlini all right cool are you ready to see this man do you have a crush on anyone when kancane khona i-crush onayo uyakhuluma naye mhlawumbe phela iyona ngazi lesize ngako ufuna ukucheck ngahlangana naye esiteshini kodwa nje nga-ignora ignore umuntu omfunayo ngafuna umnika leyo picture uthembeni uma enga-give up kuwena phela uzobe ugive uphile angizogive up nami so uma engayona futhi lo wahlangana ne-station asho uzokudisappointeka shuthiki wow amantombazane you know what let us check out this crusher ukuthi is he the one that the crushee also wants. I'm about to find out in 5 4 3 2 1 and action. Njani mami? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Yazi ngathi ngiyaphupha ngosiyama ngibona wena lana. Sengize ngathola usizo ngoba kade ngikufuna ngikutholi. Since ongibhalela kayi-1 ku-Facebook. Ngakubhalela kayi-1 mina waphendula nawe kayi-1. Uma ngithi ngikubhalela ungiphenduli kodwa ngiyakubona online ngiyazi ukuthi okay. Lento engiyenzile similar like ukustalk ngize ngicela i-team ingisize ikuthola wena nanokuthi yabona ezingakutshela kathi sihlangana e-station angithola umoya sihlangana sahlangana station spa yeah so like ngiyazi ngangi-stranger lola suna namhlanje ngisayi-stranger kodwa ngifuna lokho stranger kuphele-ke ukuthi ngikwazi kangcono nawe ungazi kangcono ngoba nje ngikubizile lana kwi-date ngikubizela nje ukuthi sikwazi ukukhuluma xolele mothi ubusy bakulandile mhlawumbe ubusy noma bakuthole kabi mhlawumbe nawo ubusy ngokwakho bayeke into zakho uzuzele mina lapha ukuthi no serious yabona ngangeke ngikwazi ukukhuluma okuningi lapha because ngangiqala ukubona ngifuna nawe awujahile ngoba bawenza igrozana khumbula awujahile nawe nomngani wakho la eceleni lebhizi lokho ephapha ngikhuluma nawe yaphapha so nje ngabona nami ngabamba nami ngopapa ya ngikuthi phela cause yasiphazamisa masikhuluma cause mina ngize ngabhala phela lapho ngiyabona ukuthi wena nje uyabona ukuthi ngaze ku-Facebook indaba uzobhalela ngize ngicela ukuthi ngiyabona ukuthi ngiyakuziba kusho ukuthi angifuni ukukhuluma nawe futhi ngiziba ngenhloso cha kodwa mami lalela mina yazi ngize ngisekuqaleni ngasho ngathi mina ngifuna ube umngani wami intombi yami usisi wami ube yikho konke ngisho ngathiwa nginenkinga ngikwazi ukukhulumela kuwena yabo unayo umngani umngani saleleni ngidala ngani sizana ukuthatha uzothola umngani mina ngifuna umngani ozoba like ulihlobo yakho ube yikho konke kumina and futhi nginezizathu sokusho njalo because yabo nje kuningi angazi ukuthi ngiqalephi manje ngicela ukubuza ukhona umuntu ophila naye empilweni uthi ngimfuni futhi kodwa-ke vele izinto-ke nami ngisho njalo vele ngimfuni omoya mina nje inhliziyo yami kuwena ufunani-ke mina-ke hayi inhliziyo yami kuwena ngimfuni omoya inhliziyo yami kuwena ukubuza mami yini mhlampe yini oyithandayo mhlampe sekuziwa sentweni ezimnandi nje uzothi mhlampe nje uyayithanda phisa diyeka uphuthu nobhontshisi lokho okuthandayo izinto nje ezimnandi ngiyithandayo inyama ithanda inyama ngakho uhealthy kanje hayibo serious yazi ngithembisile ukuthi ngizokubuza ukuthi yazi ngine-question for wena cela ungibuzele umama wakho ekhaya ukuthi yini le bayidla khathi sakukhulelwe yazi ubuza ukuthi ngibuziswa yini lokho uziswa yini no ukuthi like wazala intokazi nje intokazi healthy right buka nje ngesmile sakho serious maningi nje amantombazane ahealthy akhona yazi uhealthy nengqondo phela kumele ibe healthy akusizi ukuthi umuntu abe healthy emzimbeni ingqondo ingekho healthy kodwa mina la kuwena ngathi nje ngikhuluma nawe ngezwe ukuthi no ile ntombazane lena ine-future enama-goals in life singakhona ukuphusha ndawonye
even though abafana benamanga uyazi nabo abafana Angisakuboni. Uhlala ngisakubona. isikhathi esiningi ngisuke ngiseresi yabo. Ngiseresi ngifika nje ngamashu mangibhale. Owaqonywe Hayi. ngabe maningi amathubathana. Maningi phela kodwa phela maningi awaningele for mina yabo. Maningi because ngathini awuyona lehlobo ngathi manginawe endlini sidlalele ekukhala ifoni. Ngilonga ifoni ngibhekisa phansi nani ngiziba no cause yabona uma umuntu kumele uzazi ukuthi ufunani empilweni yabo. Because end of the day ungagcina ulahlelo kukhona ngomngeko. Manje yaphuza. Ya ngifuna uqamba manje ukuthi ya ngiyathinta. Ukuthi ngeke ngisho ukuthi ngiyaphuza ngiyathinta because ngithanda ukulokhu ngiyindaweni kodwa ngiyathenga ngikwazi ukudlalela endlini yami yabo. Wena Yaphuza. awuthinti ngisho nanga occasional days. Awuthinti inhlobo. Ngimthinta. Angithi uyazivela awusikho isidingo sokuthi ungidambele amanga angithi manje I'm getting to know you now getting to know me. Hayi angiphuza ngangidala ngabeka bangifuna. Wenza kahle mami. Abanga umama uyaphuza ubaba uyaphuza. Wenza kahle. Manje-ke abangani Yanginabo abangani tuwe friends abawu2 na bamajita abantu engiphila nabo yabo. Wena iloya wahamba naye namuphi umuntu? phela. Hayi kushuthi ngisazomjwayela ukuthi indlela yakhe enje yanake. Unje ngoba nami nje. Hayi kodwa nje mina ngiyabona ngifuna amanga. Umuhle and futhi uyangichaza. Angiphathi khona mase ublush. Yonke yami kunombono Mina. Yazi nenye into ebuhlungu yini ukuthi uthi ukhuluma nomuntu abenake ifoni cabanga. Ibuhlungu wena uyayithanda leyo nto yenziwe kwena? No, no, usabo. Kumele ngiphuthume nasemsebenzini. Okay, kuyahamba inkinga. Ngicela ukubuza-ke mami. Ngazi nokuthi ngenze njani something kodwa nje mina ngiyadinga empilweni yami kakhulu futhi ngiyazi ukuthi khona ungakwazi ngawe nawe khona ungakwazi ngami kodwa nje along the way sakuningi Nkosi yami kumele sikwazi sixoxe. Unayo ingane? Yeah. Mamnyando yabo isibongo sakhe ngisasikhumbule namanje. Angikhohlwa. Hayi sho serious. Phela ukwazi ukukhohlwa into oyithandayo yabo. Kodwa futhi mhlawumbe nje ngoba khona usakufuna yabo. Ngoba khona Mhlawumbe usakufuna. cha ngeke ngimoshe imali ngibizise kwi-date uma ukuthi nje kanjalo emangaka amantombazane zinawushilo ingoba mina ngeke ulo umamnyando ngathi is something khona yazi ukuba sekwangiphakela ukudla ngabe ngithi mina ungidlisile kodwa hayi ngeke ngazi ukuthi uyabhilivela kule nto lena ethi love at the first cry. Love at the first sight. Yeah, because nami ngabona siyasebenza yabo. Abona yasebenza uthi uyalala nathi isithombe somuntu siyabuka uthi uyalala nesithombe somuntu uyabuka. Angicela uthembise ngawusangiziba ku Facebook. Ngizokunikeza isikhathi. Yeah, sikhuluma. Angisho ukuthi uqomile. Ngizokunika isikhathi. Kodwa yabona mina into engithandayo nengibonile ngawe ukuthi esikhulile sibangaka uthanda umuntu onjani empilweni yakho ufisa umuntu onjani okungibeka isisombeni. Ongaqamba amanga, oyihloniphayo nje ozidikelayo isithunzi samuntu wakhe. Yeah. Ungathandi ukwenza nabangani. Onesikhathi sakho. Shuthi uyakhweleza unesikhwele. Yeah. Hayi shuthi-ke siyabonga sisi. Thank you. Unesikhwele uyakhweleza. Yes. Cha kodwa phela into right mfana lokho usutshengisa umuntu ukuthi uyamthanda and futhi uyimisele ngawo because isikhathi sokudlala sikho manje sikhulile masibangaka yabo. Yeah. Sizeni mamini. Yazi seyayithanda inyama nansi inyama. Hayi. Bazokhokhile bana. So mami angitshele ekhaya uhlala noba? Ngihlala nibangaki? Ngithi ekhaya ngiqashile nomngane wami. Nirenta noyi-2? Oh yeah. So unayo ingane? Yes, nazo. Nazo.
iyodwa. Shuthi umuntu usazofaka isiphamo futhi obhebe i-30 la. Abayikho yona. Suyahlukana naye. Yebo. Hayi. Okay, ngisho ngangibuza mina ngokutshela. Nami nginayo ingane iyodwa ugeli una 5 years. Owakho unangaki? Na 8. 8. Ikolile. So sekumuntu othumekayo. Ya cause angazi kusiyama ukuthi uma kuhamba isikhathi ingane zethu zihlangana ukuhlangana zazana nazo. Kodwa phela umama nobaba bazobe sebe right bona. Angimazi noma uzogoleza yini afune alwelilo isikwele sababa wakhe. Angisathana nobaba wakhe. Yebo. Oh. Na break up nini ungixolele ukubuza ngani ukuthi sivumelene ukuthi nami ngiyakwazi nami kancane. Now you can ask me anything mawuthi kanjani. Akukho ufuna ukubuza kona? Akukho? Oh, wenhlanu bani? No, mina ngihlala nosisibami mangisekhaya. Mangekho ngisesikoleni, ngidlalela esikoleni, yona impilo engiphilayo leyo. Cause angiphi futhi ekhaya. So ngoba usishilo ukuthi awunamuntu, nyama nginamuntu. Shuthi lento lena ngiyasho ukuthi hayi. Bani? Ngoba usho ukuthi awunamuntu. Nyama nginamuntu. Angizasithi ngisikambela manje uzalwa nini? October. Okay, shuthi wena oqalayo ke ungenzele something for i-birthday because mina ngo-July 31. Ngithengele surprise. Wena July? Mina October. Ya mina oqalayo. Oh, mina ngiqala ukuthengela wena siphi? Ingane yami ya June yakho? March. Oh yeah. Awusikabuza umfana nomntombazane wakho? Ntombazane. Oh nami okay. Futhi masithenga sibathengela bobabili yho. Wakho ntombazane? Ya ntombazane. Uzama okuhle igama lakhe mina ngizama okwakhe. Serious phela ayifani izinto. Mina ngizama okwami ngizama okwakhe okuhle. Yabo mina ngizama okwakhe ngizama okuhle. Yami ngithanda lwethu. Umama ela akazoba lo kamba bakhe. Umama wathini yena? Nazi izinto zayidla uma wakho esakukhulela amasama mukhini salad. Serious. Mina ngijabulela ukuthi ngigcine ngikwazi ukuhlangana nawe. Baqhubeka kwamnandi kanje yabona nje ukuba kuya ngami ngabe ngiyakidnapha nje ngihlezi ngikubuke eduze njalo ngisho ngivuke. Lo. Ngisekuseni ngithi mwa good morning baby. Ngasemini mwa good afternoon baby. Hayibona ntambama njalo. Ngithi mwa uthi hayi uthi okay. Ngisiyolala ngokunjalo. Semini ntambama sebusuku nemini. Kodwa nami ngizongitshela nami nje ngifisa intombazane inhlonipho, izotha. Nje sikwazi ukukhuluma ngazi masinenkinga uzwile into ngami kamuhle usuyangithetha uyangihlafuna nje sikhulume kahle nami ngokunjalo yabo. Ungabi le ntombazane lena uphuma silwe nani yabo ngoba manje uzongithi nami ngibe ilisakho yiyona. So mami yazi ngifuna kama vele ngitholele namagama ngiyazi ukuthi ngithini. Funa nje ukuthi ngiyakuthanda ngifuna ngiyakuthina empilweni yami. Bengicela mami yami bangisiphi ithuba ngiyacelela please. Yazi uyolandwa bengizwe inhliziyo engathi ifuna ukuphuma ngolo ngizuvalo. Ngisaba hayi ukuthi ngisaba nje ngisaba ngithukile. Ngasho ungasabanga ungiletha la. Cha ngoba kuletha lana phela ngizinyama sengiyabona ukuthi ngizamile ngahluleka yabo. Ngizamile ngahluleka.
and futhi mangizama ekuzameni kwami ngiyabona ukuthi hayi cishe nga give up kodwa ngiyabona ukuthi ngeke give up because lo muntu lo ngiyamthanda ngiyamfuna ngiphathi khona maso online yo ngithi ngiyayisend message ngiyayitext hayi ukuthi aphenduli ngithi ngiyazama hayi ngivele ngixakeke nami ngize ngihluphe Nkosi yami ngize ngibone ukuthi hawu lo mntana lo okhulu kanje yazi mina ngathi ngavele kususe lokushini kamasho vele uzohlala at least nami because ngiyazi indaba lapha la uhlala khona hayi ngesobuya sesibuya phela because yazi indaba lapha noseZulu yabo usesiqiwini amabhubesi akubhekile left and right so ezuna izebra alikho safe alibo izebra likho kanjani izebra so alikho safe izebra ezulu namabhubesi ngapha aligadile iphathe kahle mami yazi phathe kahle ukushelayo yazi uthini umtshela ukuthi already taken ngazama umtshela ukuthi subscribe not available ungamfaka utrack later uzobuya phinda zama futhi nje thathiwe noma makushela yazi unze njani uvela umnikeze number yami efuna number yakho umuntu umnikeze number yami yazi anginayo ngene yakho nami uzokunikeza kuleyo ndamo ifunayo yakho ngizomlondoza uyifunayo yami ngizomnike yakho izoba kanjalo 50-50 ngizokufakela ungivulele ifoni yakho ngizokufakela yami ngingaze nje ngikhohle ngempela ngicela ungivulela ngizoyifaka akhula ngiyipage ifona ngipage ngifuna intombazana angifuni ukugula angifuni ukumelwa inhliziyo Andikayo ngizonibheka ukuthi khama kahle. Ya ngiyalunga ngiyabonga la ekhaya ngiyabonga uhlelo la ekhaya kungisizile kakhulu kuba nje belungekho kahle mina ngabe ngizazi ngabe ngisawumduma khanda ngabe kanti ngihleli umuntu naye wangicrasha nami ngiyamcrasha Yena lo kaDumusha hey ngiyabonga nje angisayikhaleli ngisho imali espende kwilunch esibe nayo nani phela vele uma uspendela umuntu omthandayo uyazi futhi nalaba naloluhlelo la ekhaya liyanikizana isupport bamlanda umuntu nje bamenzela izinto afile comfortable imali usincoma kangaka nje kanti utheni usisi uselo unihambile phela sele nane number u-off kusasa weekend akithi u-off nje sasa sodlala amagame lo eShaka Marine seniyajola isi-right into yethu ngisamnikeza ispace safuna umbona usafuna ukubona kodwa uyabona ukuthi niyathandana ucabanga ukuthi mina ngizomosha ngeke ngimoshele ngeke uyenze leyo ngithawu so wena ubuka kamphendula usafuna ukubona ukuthi uzohamba kanjani officially yanikakabi khabo okusho ukuthi ngoba ngimtshelile ukuthi izinto engingayithanda okusho ukuthi yena ngoba ethe show siyazi ukuthi lezo zinto ngiyazazenza uzoyigwema manje wena uyibona vele yini uthi usafuna ukumbona ukuthi nawe uvela umfuna nje ufuna beze bemthatha abanye osisi kumele ngiqale ngimbone akusizi ngoba okuyisola seniphakathi yazi ngibone ngani ngenzile iphutha la kuyimini ukhathi ngi-order ukudla yabo ngathi mina okay bengiyifunela ngoba uFriday into nje ukuphuza ezonyaka sigazi kancane ngithola isibindi njengoba besixoxile naye kanti ngizovele ngilifake i-order ngephutha buka akazayithinte nje akaphuza utshwala uyabona kenzeli mina nje abuka ukuthini ngiyajula uncamela ukudla engehlisi ngalutho wena ungamodelanga something else non-alcoholic sobona I think ngizothola ngendlela ngiyaqala ngisho ukubona i-couple eqede ukudla nobabili cha niyadla bo and ukudla kala ekhaya kuningi and ngiyamangala ukuthi nawe uqedile ntombazana wathathwe uyena inyama yami awagcina ngokuthatha inyama uthathe nenhliziyo nama-veg yabo ama-veg la menza abe healthy kanje yiwo lawa amenza ukuthi abe kuhle cela nje usiphe iy'yalo ngiyacela uqinise uthando lethu nje kancane uzothini nje kuthina sobabili and mina uma ngiba nenkinga ngizokufonela ngitshele ngikhalele kuwena phela wena njengosisi wami manje wena ungisizile all along this process iyalo ukuthi guys relationship yenu nobabili ungafaka abanye abantu so yabo mangabe uzothi mhlawumbe bese kuphathe kabi uhambe uxoxa nabangani bakho uzoba nenkinga ngoba wena uzomxolela because umuntu wakho angithi uxoxa ngoba usakwatile sazolukisa izinxolelane bona ngeke bemxolele ngoba phela bazi ukuthi wenza ukuthi nokuthi so usiyenza ukuthi lonto bengamhloniphi ngoba bazi ukuthi wenza uABC nakuwe kukanjalo so nifunde nje ukuthi inkinga zenu
zisale la phakathi kunina asikho izinto sokuthi abantu bazi because mase nibafakile kuba nzima ukubakhipha yabo that's all I can say okwenu ake nami angikho part of relationship yes nginhlanganisile but angikwazi ukwazi indaba zenu because mase ngizazi sengizobuka ngelinye ilihlo or sengizobuka wena elinye ilihlo nixolelane ngisale mina ngilekuthe le ndoda yakhe ayikho right ngixoleleleni ngoba mina ngazi ukuthi ukhethile ngithi kodwa no awusekho there usudlulisile waxola so just keep your stuff private it's between you in relationship yenu your relationship won't make sense to me kunezinto mina engizothi mengixoxela usamke ukuthi nazo ngithi hawu ngeke mina never indoda yenza ukuthi nokuthi bathatha indoda yami indoda yakhe so if yena right ngaloko then mina ngenaphi yabo so ngabafaka abanye abantu yazi mina bengihlezi ngiyibuka i-channel yenu ku-YouTube nani ngibona abantu nje behlanganiswa besizeka kwama-relationship nani yabo angazi nazo singazi nama ngibhale nje email ngimbhalele ngifuna silethe ukudla how was the food out of 10 hayi mina ngithi hayi 10/10 wena samke 100 over 10 ngibona ukuthi niqeda kazi ngaqala for ukubona ikhaphu usually iqeda oyedwa sebecela ama take away phela bona omunye shuthi usuke engaqonywanga yabo usuke engaqonywanga shuthi sinhliziyo isavalekile maye lokhu right yawo but usamke nje uthi usafuna ukubona ukuthi unjani unginike i-test mina ngisoze ngayifeli i-test angaze afile ngisho primary jayam game sure ngiyabonga ukuthi usibhalele yes alright ngiyabonga nami ngiyabonga usingisizile kakhulu mami ngiyathembisa phambi komhlaba wonke South Africa ngizokuphatha kahle yeso and futhi mangenzile iflop nani ngabuza ukhalela la kodwa ngiyazi ngeke ubuye basigcine namhlanje ukusibona angabuyeli ukhalela iflop unless ukuthi nithi ya breaking up and akesifuna le but unga kade ngisho ukuthi ninga broadcast indaba zenu kuba nisazoxolelana bese kusala kube uNkulunkulu akabadelelanga abantu ukuthi abahlukane that's why ngithi angifuni nami lokho sabike thank you so much for isikhathi sakho ne uyabona usizile wafika nangokuzama ngikufonela ngithi uboza mhlawumbe sobe sesishadisa ubunga ngibona ukuthi uswekile wangihlonipha o kodwa uthi awuzi kodwa ngifaka iqhoqo and after ngicabanga ukuthi apenda ngeweekend but ukuthanda unje wena uqhoqo ufanele ngolifaka ngishevuka ekseni engayifakisha makeup akayifakile kumanje just a natural beauty cela ukunishiya guys ngabonga kakhulu cela order bethu umuntu wakhe into yokuphuza angabindwa ukudla ukhona buko wena usuyishaya zaba amanzi enomodelile siyabonga hayi ngizoqala wait alright thank you guys I'm hoping ukuthi one day ngigcine seni couple officially because ngiyabuzwa and angeke ngikwazi ukupost ukuthi ngithi akavume njengamanje khumbula Thembisa asithuleni I'm hoping ukuthi one day ngigcine seni couple in fact soon mhlawumbe the next week or in 2 weeks and then bese nesibiza maseseshada ke ne khululeka comments thank you siyabonga nayo ngakutholela kwakho umuntu uma ungehlisa ipride ubeke aside ukuthi uyasaba wena negwababa ubhalele on the email address down below ungayithola usufana nomzamo ukuthi happy kanjani ubhekane yebo ngifike ngikhakhazela kodwa hey noma ngenzakalani bathi ungalikhohlwa iza idate yami namhlanje ihambe kahle kakhulu ngiyabonga isupport engitholile ngiyabonga okuningi angizele ukubhalela uhlelo la ekhaya nje it was fantastic idate yami namhlanje ihambe kahle konke beku-right nje bengalindele sizobona umuntu engimaziyo into engithanda idate ukuthi umuntu bakuthembisa ukuthi no wasendela nje ama-details akhe nani somlanda sibuye naye fresh into engiyithande kakhulu ngedate ukuthi ngize ngakwazi ukuthi ngikwazi ukukhuluma nomuntu engimthandayo nokudla ngoma nokuthi ngiyambona nje ukuthi hayi siyakude naye kuyikona ukuthi vele angiyona lo muntu loyo okuthanda ukusheshe asho into qaleni zenze hard to get phinda futhi ngisho kumuntu obukele ukuthi into engithanda kakhulu ngoSamkena she's that woman that I really need in my life she's that woman who's supercalifragilisticexpialidocious uSamkena yilo muntu ongifuna bomngani wami usisi wami intombi yami into engithanda kakhulu ngayo izotha inhlonipho and futhi angisho ukuthi ngithatha advantage ngoba ephansi no ngisho indlela agqoka ngayo ama-2000 awagqoka nje ama-2000 ayigqokela ojini abaveza imtsinsila kodwa nje uSamkena yabo ngiyatshengisa ukuphuma ekhaya ehloniphekile and futhi ngimisela ukuthi ubaba wakhe angijahe la ngijaha khona nami crush yami manje engixakekile kodwa ngifuna ngimtshengise ukuthi nami bengimcrusha all along
and bengihlezi ngimqalaza lokho ngamgcina ngimbona esitolo nje phela. Hayi ngathi ngithandana ke singagxeki wedwa nje ngoba kuvelela guqubala kwasho ukuthi nami vele bengishaya uvalo yabo. Ayikho into engathi angithandanga ayikho into engathi ngithandanga ngedate konke beku right. Noma nje ngi-order isiphuzo engasiphuzi Nkosi yami. Nabo into engichaze kakhulu ngozabona namhlanje ukuthi abona namhlanje kwazela umnikeza isikhathi sakhe kakhulume unabo ubusoka nobudoda. Yabona nje ukuthi ufuna ukwakha ikusasa yabona nje nangingane yami wekhathaza webuza nje. Into engifuna ukuyisho ku-exercise samkeni ukuthi ayi waluza mnganami. Waluza olahlekelwa ukukhona ngomngekho angazi ukuthi angazi mhlambe la ukhona ke kodwa hayi mnganami ungixolele mina hayi angenzanga lutho kodwa hayi nje walahlekelwa into engakusho kuyilapho. Ufuna ukusho kumantombazana asambhekile uZamo Nkosi yami cela bandla azama ukulo uthi nje mehlangana naye abheke eceleni noma ngishaya ngihaza ukuthi awamboni nje noma faka i-Vicks checklist mhlawumbe kuzokwenzeka ngoba hayi sekowami. Into engithanda ukuyisho kusamkena la khona ekubo nani ukuthi azi ukuthi ngiyamthanda and ngizimisele ngaye nginamaphupho ngaye and futhi I'm willing ukuthi ngimaze futhi kangcono better than this. Engithanda ukusho kuZamo njengamanje ukuthi ngoba ese-rate ayiphathe kahle angalenzi ngisho iphutha olulodwa since ngisamnikeze le test emnike yona ngoba khona iphutha olulodwa engilitholayo hayi ngoba kuphelile. Shout out to the next chapter. VIP lasemhlabeni, I think it is safe to say i-couple lesivuyo ngayo namhlanje. Ugela uthi usazocabanga usafuna ukubona but mina ngiyakwazi ukubona umuntu oseqomile. Wena uthini? Ufila kanjani? Let me know in the comment section down below. Lalela mbukeli, thank you so much for tuning in and being a part of today's episode of I Have a Crush on You. From myself and the team at Select Africa TV, sifuna ukubonga and remind you to please subscribe to the channel. Please drop your comments down below. Please give us a huge thumbs up and please follow us across all social media platforms. Thank you so much once again and good night. Igama ngusine ngwakanene. But of course ngoba wena uyi-VIP lasemhlabeni, then you have the honor to call me Wantama 2K and Namgi 2K. Pulling up with a skr in my new look. Ungangiphani ahlangane futhi next week Tuesday same time same place. Nawe mangabe ungathanda kube part of lesi siqephu ngibhalela on the email address down below. Uzwile ukuchazela uZamo have a lenza iqiniso so nawe sizokusetha.